Ngiyathokoza nina besilo. Njengoba bengikade nginivezele umfazi othethayo uQhume ngathi kunina uthakwa nenduku ebizwa kuthiwa iHelenus Hetericifolius. Helenus Hetericifolius. Nayi-ke iHelenus Hetericifolius. Abaningi bayazi nje ukuthi ubhubhubhu. Ubhubhubhu umfazi namasoka yiyo le nduku le. Le nduku lena siyayithaka-ke ihamba nomunye futhi umngani wayo engeke ngize ngikwazi ukuthi ngimusho la. Le nduku lezi zisebenza kahle uma ngabe zintathu. Nawu-ke ubhubhubhu nina besilo yilo lolu bhubhubhu. Liyasebenza kakhulu-ke nasesimeni senhlanhla nje, liyasebenza kakhulu nasesimeni nje sokukhanyisa izinto zomuntu empilweni yakhe. Kodwa muhle umuthi uma ngabe uzowuthaka nina besilo, ungawuhambisi uwodwa. Le nduku induku yayithi mayimila ithandele ezinye kakhulu, njengoba ubona nala, njengoba bekade ngikhulumile ngosiphahluka, nangu futhi usiphahluka la ibophene naye. Induku eziyaye zimile ndawonye-ke lezi nina besilo. Le nduku le ebizwa kuthiwa ubhubhubhu iyakwazi ukuthi yenze iy'manga, iyakwazi ukuthi futhi ivule isimo senhlanhla yomuntu uma ngabe uyithake kahle. Le nduku ngiyithanda kakhulu mina uma ngabe sizolungisa isimo sedlozi kumuntu, umuntu osephambanelwa ingqondo ngenxa yobizo lakhe. Ngiyaye ngimthakele ngale nduku-ke. Uma ngabe udinga usizo olujulile, ungangifonela enambeni ethi 063 497 1162. Ngiyathokoza nina besilo. Inkosi mayithele umusa.